bashumayela Mvangeli ngabingelelo mabefundisi bonke egameni lika Jesu waseNazaretha abantu abasha uSunday school abanqobi. Haleluya, haleluya. Ululake bazalwane uma phambili uthi umama umpostoli yena umuntu osiqinile, kodwa mase kufanele bephambi kwabantu akubi lula. Omunye umuntu belethe hayi uyazenzisa, umuntu belethe hayi lo muntu lo ohleze ezigidela kamnandi eziqinela ezihlekela, kodwa iqiniso lithi akulula, ngoba indawo le akuyona indawo yokudlala, indawo kaNkulunkulu le. Akusikhona la okuthiwa nje yawo yakibu la kusuke sekufanele yonke into eyenzayo singabazalwane simele uNkulunkulu, kodwa uma usepulpiti la mabishop le sime kulona yonke into osishoyo siyobuzwa ngayo. Haleluya. It's a ladies conference ke bazalwane, ngiyambonga kakhulu ma ngicela nje ukudlula kulento, kodwa ke ngiyabonga ukungithanda. Ngithi mina akekho umuntu ohlulwa ukukholwa njengami. Abanye uyababona bekholwa kahle, kodwa manje uma ngabe kuthiwa usufikile wazoyihlambulula ngokuthakathaka bakho, akayisebenzisi lonto kodwa ukuthanda kakhulu. Siyaxoxa nomzalwane
ngelinye ilanga ngithi mina awusiyaxoxa nje sesikhuluma ngelinto sethi-ke hayi mhlawumbe uma uyancenga ngithi mina mhlawumbe abanye uyabancenga angikaze ngibe sesimeni la uma angincenga khona kuye kube khona la uyangazi umyenzeka kumina ngedwa abazalwane lento ukuthi ngiye enhlambulukweni yabona kwenye inkathi uye ukhukhumele enhlambulukweni ukuthi ubu-right wena into eyenzakalile nje hayi u-right vele uzothi mefika asayide nawe kodwa zifike zikhalele wena laphaya ukuthi hayi wena obhekile la wena nje uyabenda futhi hamba uyoxolisa. Uma wangifundisa kakhulu ngiwumuntu nje ayikholweni ngiyakwazi ukuxolisa uma ngibonile uma ngimjoka uma ngibona nje ukuthi ngikonile kodwa uma wangifundisa yona yokuthi uxolisa umuntu ungamonanga kodwa yena ngoba umlimazile ngoba ulimele ngawe kodwa wena uyabona ukuthi hayi kodwa uhamba uyoxolisa. Ngelinye ilanga ngake ngahamba bazalwane kunesihlangulo engibe deep ngoba into sensitive kakhulu kodwa ngakwazi kwaba nje nohambo olwalukhona ngidaleke isihlambulula uma ngisihlambulule kwaze bafinyelela la ukuthi khona bethu bazalwane athi uma hamba kuyoxolisa kwaba le meeting bazalwane phakathi kwami ngaba nomfundisi ngaba nomnyomama esikhonza naye ebandleni safike sahlala phansi kwale meeting kuzoxolisa mina knowing very well ukuthi angunami kodwa ukuze lo muntu leligazi lalo muntu lingabuzwa kimi ngahlala phansi ngaxolisa kuyena inkosi yenza umusa bazalwane lapha ngoba kwavele umyeni wakhe uNkulunkulu wasebenzisa yena wathi hayi uyamsukela uma Mlambo ayibanga njalo lento uma abantu sesihlale nalo isikhathi esithi kunezinto ezifikayo kimi ngijime ngiyosihlambulula kunezinto ezifikayo kimi ngijime ngiyosihlambulula kodwa that day I'm sure manishadile ninezinto nje nikhohlisana ngazo ukuthi hayi vele uyabheda hayi vele uyabheda hayi vele uyabheda kodwa that day uNkulunkulu wavele wathinta umyeni wakhe sikhona wathi ayibanga njalo ayikho into esilimaza bazalwane njengokushonelwa uzubona ukuthi hayi uMbishop akafikanga kimi ngoba kangithandi ubani akafikanga ngoba ulimali uphele uthe udokotela unyidwe ezinye izinto esidluliswa kuzona siyakhiwa kwakhiwa yena kodwa akhelwa mina uthola ukuthi uma akafikanga ngoba uyangiqinisa uyangikhulisa ngenxa uzosiza wena kusasa kuyinto nje yokushona ukuthi angifikanga nami ekhaya kushonile kwafanele nangaye ekhaya ngiye kwakhe kodwa kufanele ngibuye uma eseshini uma mina uma bazalwane eseshini into ngivele khona ukuthi qhamuka uNkulunkulu ngasizakala kanjalo ke bazalwane ukuthi uma meshinto ngivele ngiyithathe njalo ngiyigrab ukuthi sekuNkulunkulu ngoba indlela bazalwane engihluleka ngayo ukholwa mina uNkulunkulu angeke azakhulume nami kodwa uzokhuluma uma akhulume bese eza kumina. Ngiyabonga ababishop kakhulu ngiyabonga ukuthi isenhlizweni yami lento ngiyabonga ukuthi wathatha uma ngoba mhlambe sengabe sengafa ukube awuthatha uma wamenza unkosikazi wakho mhlawumbe kube wathi usukholwa wabona ongathi ungcono konoma. Ngiyabonga baba kakhulu mhlawumbe angaze ngakusho futhi angazi wayekusho manje kodwa baba ngiyabonga ukuthi wathatha uma uyangakha uyangikhulisa uyangiqondisa endleleni baba. Ngiyabonga inkosi enhlizweni yami iyazi ukuthi lento ngiyibonga kangakanani. Haleluya. Siyafunda lebazalwane izwi lenkosi sizofunda nje izwi lenkosi ejwayelekile kakhulu. Haleluya. Haleluya. Ukube kuyangami ngabe ngiyagoba ngingenela ngaphansi ngikhulume ngingaphansi la ngizwe ivoice kuphela kodwa ke siyamkholwa uNkulunkulu ukuthi uzosisiza. Ngisihlalele nje lapha phansi umoya ongcwele uyashumayela kimi ukuthi nawe ungumfundisi
nawe umshumayeli, nawe futhi umvangeli. Kungenzeka ukuthi you don't have i-title yasebandleni, kodwa la ohamba khona yazi ukuthi uyashumayela, futhi yazi ukuthi kunemphefumulo eyokuzwa kuwe. Uma ukholwa usindisiwe egameni likaJesu waseNazaretha, unoma ngabe i-title awunikwanga esontweni, kodwa la uhamba khona yazi ukuthi wena uyashumayela. Kunabantu obashumayezayo, kunabantu abazophenduka ngawe, futhi yazi ukuthi labo bantu bazofuza wena. Ivangeli ungaliphelelisi ugcina ngokuthi mina ngiyakholwa ngisindisiwe kodwa umsebenzi ngasho, yazi ukuthi lawo mabululu awakho. Ungayitshela ukuthi wena hayi lento eyabefundisi, eyabavangeli, yabashumayeli, eyelidazi ngoba banegama esontweni, akuyona yabo. Ekumakhelwane wakho, emphakathini wangakini, emndenini wakho uyashumayela, futhi yazi ukuthi labo bantu lento iyona wena bazofuza wena. Ngoba mawukuthi ivangeli awulenza uphelelisi, yazi ukuthi bazosindiswa bese futhi bebe amagundane asesontweni ngenxa yokuthi bafuze wena njengomzali wabo. Wena uzocabanga ukuthi hayi bazofuza umambhishobhi, abashunyayezwa umambhishobhi abamazi, bashunyayezwa wena kwi-area yangakini, komakhelwane, emsebenzini, esikoleni, bazofuza wena. Uma kuwukuthi wena uphila impilo ezimbili, nabo bazoyiphila. Uyozibuza ukuthi inhloboni yomzalwane le uwena lowo, uwena. Uwove uyibona ukuthi hayi yimi lo. Bangithi mama sinomakhelwane bazalwane, mama sixabana nje, babuka bathi umzalwane uzosindiswa. Uma ungangenisa ishume endlini kaNkulunkulu, mhlawumbe abantu abashumayela emsebenzini yazi ukuthi ngiyakholwa ngisindisiwe, kodwa mhlawumbe ngidla ishume zikaNkulunkulu noma angiphelelisi. Angazi uMvangeli, kodwa uMvangeli uthi wena umholi, wena ungazi ulindele i-title, futhi nabengathi vele ungayifuni i-title ngoba kunezinto zenza kahle ungenayo i-title, kodwa wazi wane-title uyaqala ukuthi nezinto ongasazenzisi kahle. Kanti unikela kahle ungeyena umholi, ungeyena umfundisi, ungeyena umshumayeli, ungeyena umvangeli, kodwa wangeke wathola igama, wangenza kahle. Kuthi angithi mina vele wena ungayifuni i-title, kodwa understand ukuthi wena vele umfundisi, vele umshumayeli, vele umpostoli, wena vele endaweni yangakini uyashumayela, ushumayela ngaphandle kwegama. Kuyeke ukuthi kusazobingelela, ubingelela udokotela, ubingelela ubani, kodwa wena umshumayeli, wena umpostoli, futhi lokholwayo, yabona le ekholwayo izona ingane lezo zizala, izozala wena, zozala ingane engamabululu, ngoba inkonzo awufuni ukuyiphelisa. Uthi inkonzo akusiyona eyami, angilutho mina, iyanikelwa, uyakhonona. Uthi ngeke ngize nginikele, benzani abefundisi? Linda isikhathi sakho ukuthi ubone ukuthi lezi ngane ezizalayo uzobususha ukuthi bazalwa yimina la. Abanikeli nje imile ngabazala. Labantwana bahlambuluki nje yime ngabazala. Uyabesefakaza ethi ngambona umama uMlambo ekholwa. Ukuthi manje ngiyabona pho kanje imina lo. Akwakaphelisi ivangeli mina. Ilezi engizithembayo ngenza ngathi ngithemba uNkulunkulu yedwa phambi kwabantu. Kanti emaphosomeni lezi engizithembayo uyoqanga udila nomzali
esifundiswa yona la inamandla kakhulu. Inamandla kakhulu. Nangakho la ngimnqanele bazalwane ngasindiswa kodwa nje ngizoyishare lento ngacompromise. Ngahamba evangelini ngicompromise. Ngahamba wangilobole baba uMlambo wangembesa kwasala umshado yaqala inkosi. Uyabona ayikho into ehlungu njengokuthi ukholwe ungabi nasisekelo. Ayikho into ehlungu njengokuthi uJesu mamukele kodwa isisekelo sakho sibe ntekenteke. Ungabi ne-foundation strong because awufundiswa umuntu. Uhamba nje uyazikhathathela ukuthi awuse ngiyakholwa ngisindisiwe kodwa izinto zehlazo emva kwakho ziyalunga, ziyakulandela. Ngabe umzalwane onjani? Ngakholwa ngamukela uJesu kwathiwa uJesu akawuzwa umthandazo wesono. Lo madimo kaJohane wathi anguzwa umthandazo wesono. Ngayibheka wathi uyabona ngoba ninganalutho kini uwena awungabona ngathi ngempela ngangizwa ngasukuma ngamukela uJesu but the problem foundation yami itekezela. Angibali nalowo mnyaka mina ngibali iminyaka ngifike international revival ministries ngo-2017 isingaqala kakhulu ngoba i-foundation yami yayisi-right. Bafundisa ukuthi konke ukuthi inhlambuluko, bafundisa ukuthi izono ziyashiywa, bafundisa ukuthi kuyahlanjulwa, bafundisa ukungeniswa kwe-issue, bafundisa ukunikela. Manginento ethi hayi issue vele mangithengele nje i-right mamshelela ngoku-issue zami leyo. Ngoba i-foundation yayitekezela. Ayikho into ehlungu bazalwane ngokuthi ube ne-foundation etekezelayo. Khona iminyaka ibali ibe u-20 kodwa i-foundation iyatekezela. Siyabonga baba noma ukuthi nasinika isisekelo. Ngakholwa nje mina kahle ngisikhonzela ebandleni lomthetho futhi nalo seliminyanya sengisikhonzela la okwenziwa konke khona. Isikhathi sami esiningi angisipenda khona. Kwaze kwafika inkosi bazalwane isingihlupha kulezinto esizenzayo nobaba uMlambo. Akekho umuntu ocompromise njengomuntu wesifazane. Umuntu wesifazane uthi qiniselazi aqinele. Compromise bazalwane inkosi inhlupha ukuthi ungayenzi le. Ayenziwa le ukukholwa ayenziwa. Aqubeka mina ngacompromise ngoba ngisakushiwa. Ngithi umlobonile umbesile uzongishiya ehamba yobheka wakholwa baba uMlambo. Wasindiswa baba uMlambo 2015 ngoDisemba wasindiswa. Bamfonela wathi sengithola umusa. Ngathi pheshe ngisavakashile Nkosi yami kubo ngoba phela ingane yami ihlala khona. Ngisathi ngivakashile indoda yakhona yathatha ublanket wayo sihlala impethe baba uMlambo ke uya very close sizwana kakhulu. Awuwathi ebusuku indoda yakhona yangasasho nanokuthi ngabe balawo magama lawo ngikwazi washo kodwa yangadisasho yaqula ublanket wayo yangadisangena yaqula ublanket wayo yolala kwelinye ikamero for so many years mina ngicompromise. Yasindiswa nje ngoDisemba ngathi ngithi awuzobona ubaba yaqula ingubo yami yangangenga yaqula ublanket wayo yaya kwelinye ikamero. Akasangazi ngoba wathola ivangeli okuyilona lona. Isisekelo sakhe wathi ethola ivangeli isisekelo sakhe sa-right wafundiseka. Akazi baba noma ahlale naye phansi athi hayi ungasakwenzi lokhu kodwa uMngcwele wamfundisa ngako ngoba bemthandazela. Wahle ngoba uMlambo kuthiwa hayi wazi ngani ukuthi abahlangani mhlawumbe bayanyonyoba ebusuku kodwa sasi-understanda kahle ukuthi asenzi lutho for the whole year. uNkulunkulu wasiqala phansi wasakha sangabantu abasha because asikaze sithole impilo yabantu abasha yokuthi ngimusha ngihlukene nesono. Sahlala u-2016 wonke ngiya kubo hayi ukuthi ngangingani ngangiya kubo
ukudayisa ngevangeli. Asiyekeni ucompromise. Uyazi thina isizwe sikaNkulunkulu singakholwa mangakholwa kahle thina. Yabo masingakholwa kahle thina abantu besifazane isizwe sikaNkulunkulu singakholwa sonke. Kodwa ngendlela esidayisa ngayo ngevangeli. Uthi noma umama ukholwa uhlulwe ingane ngoba ithi ayikholwa uthi izinkuthu wena usahlaba kodwa ingane sizohlaba obabalo umuzi. Ngoba umuzi wakho lo. Futhi wena obafundisile hlala nabo phansi ubatshela ngangidubile indaba isikanje manje. Umuzi wakho obonayo ukuthi semdala kaphume yokwakha ngapha. Asiyakudayisa ngevangeli basabani. Asiyakudayisa ngevangeli. Webantu besifazane asiyekudayisa ngevangeli. Engathi ungathi mina ngiyaqhuma namhlanje ukuthi ngeke ngidayise ivangeli. Uthi udokotela ekseni uthi ungashadi nomuntu ongakholwa. Isimengiso lonto kuNkulunkulu. Noma ungawuhupha umshado kodwa uyoshada nomuntu ongakholwa uyokwenza izinto zehlazo. Khona lento esinayo imentality esinayo abantu besifazane ukuthi ngizomshintsha. Ngizothandaza nje mase ngishadile nje ngizomshintsha Nkosi yami ngizomshintsha. Ushintshe bani? Ngoba uzokuyekisa nokukhonza. Asiyacompromise. Mawukuthi nje awakangeni emshadweni thandaza ukuthi uNkulunkulu akuphe uMr Right. Okholwayo osaba uNkulunkulu. Ngidla ngokubasharela othukela ngithi mina kwaba umusa ukuthi ubaba Mlambo angishada. Ubaba Mlambo engafika ekholele internationally ayitholele ivolunteer ayidumele nayo engilaxaze kwaba it was a grace. Kwaba umusa bazalwane. Umusa nje engeke futhi ngiphakame ngawo ukuthi hawu wangishada. Ngithi ngiyabona lento ngengangena kuyona. Ngidla ngokubasharela ukuthi lento leyo ukuthi ngapho sekesigodini ngalala nomuntu wesilisa ngingashadile ngazali ngani mangeni kuleyo nto. Ngoba uzothi nawe ngabakushada nje it was a grace. Kwaba umusa. Bangafika ayikholele kahle amavolunteer agcwelela ayikhethela athi baba sengibonile ngisale ngikhamisile for so many years iqiniso ngilazi ngicompromise. Dayisa uNkulunkulu. Uma kuukuthi ngidalelwene nomuntu uyokulala muse ngitholile iqiniso vele uthatha ushiye kanjani ngiyashiya. Endiyazi uNkulunkulu uzokondlela ingane. uNkulunkulu uzogqokisa ubambelele emfanweni ukuthi ngibambelele ukuthi njengondlela ingane. Ubudayisa ngobuzibulo bakho. Dayisa ngobuzibulo bakho. Asingacompromise bazalwane. Siyenzeni inkonzo. Ngiyacela bazalwane sifunde egameni likaJesu waseNazaretha. Izaga 14 ngiyacela uzongifundela. Sisivane ngicela uqale. Sizofunda bazalwane incwadi yezaga chapter 14.
kufundeka kanje. Owesifazane ohlakaniphileyo uyayakha indlu yakhe. Owesifazane ohlakaniphile akushiwo ukuthi unkosikazi kodwa ngikhulunywa ngowesifazane. Hayi oshadileyo kodwa umuntu wesifazane ohlakaniphile. Owesifazane ohlakaniphileyo uyayakha indlu yakhe. Kepha oyisiwula uyayidiliza ngezandla zakhe. Lowo owesifazane futhi oyisiwula uyayibhidliza. Fanele si-understande kahle leli verse ukuthi lithi owesifazane alisho ukuthi oshadile, alisho ukuthi unkosikazi, kodwa lithi owesifazane. Yiba owesifazane ohlakaniphile owakhayo endlini kaNkulunkulu, owakhayo emphakathini. Ungaba owesifazane oyisiwula obhidlizayo. Hallelujah. Kungangaki ibandla kaNkulunkulu libhidlize owesifazane oyisiwula. Jesus. Awuyibuzi ukuthi awusiyena yowesifazane oyisiwula. Ubusukhola usindisiwe, pray for i-wisdom. Ungabulali ibandla, ungabulali emphakathini ngenxa yobuwula bakho. Owesifazane ohlakaniphile uyayakha indlu. Ziningi izinto ongazenza uma umuntu wesifazane, uma usunoNkulunkulu, ndoda onondoda. Ziningi izinto, baningi abantu abangasukuma befakaze kule ndawo bathi ikhaya lakithi limile, ngiwumuntu wesifazane akunandoda. Why? Ngoba une-wisdom. Kodwa uyisula uyaphithizela, uphithizela abafana. Yini? Ngoba ufuna ikhaya lakini lakhiwe abafana. Uwenza ikhaya lakini libe lula. Ibandla lakini ulenza libe lula. Izinto zonke kwi-social media ziyihlazo, zihlazisa umuntu, zihlazisa ibandla lakini ngenxa yokuthi uyisiwula sowesifazane. Umuntu nje wesifazane obulalayo, uyabhidliza, uyabekwa, kuyakhiwa, wena uyabhidliza. Hallelujah. Umuntu wesifazane oyisula, kodwa siyambonga uJesu ukuthi abantu besifazane abasindisiwe, abahlakaniphile bahamba futhi beqaphelile endleleni ukuthi uyidimoni-ke leli ezomfaka ubuwula. Yiba umuntu wesifazane ohlakaniphile, ongahlakanipheli izinto zehlazo. Ngoba abanye bahlakaniphile makhulunywa ngenjolo ba-advise kalula. Yibona abashoyo ukuthi hayi wena mngani, ngoba sekufanele uphume manje ekhaya uzokwenza kanje. Uyabona iwindi ngeke ulivale, uzolibeka. Umuntu wesifazane oyisiwula, ingqondo yakhe iphuphuthekile. Kuthiwa kuyahlangana abantu besifazane uthi hayi wena mngani ungayi la. Yiba umuntu wesifazane one-wisdom, ohlakaniphile. Ungabi umuntu wesifazane obulalayo, obhidlizayo. Yonke ushizi bazalwane lithi oyisiwula uyabhidliza. Kuyakhiwa, kuyaqoqa amatshe, uyawathatha amatshe uwajumba ngaphansi. Kuyakhiwa, kwakhiwa umzimba kaNkulunkulu, kuthiwa abantu bambezela ngoba sebahluleka. Owesifazane oyisula kodwa ohlakaniphile uthi mina ngadlulelana ngaphoseka kulo mgodi. Uyakwakha ama-teenager uthi ningabe ngisangena kuyafiwa. Hallelujah. Endabuya Jesus. kunezifo, kuney'ngane esibondliwe. Owesifazane ohlakaniphile owangena akasho ukuthi hayi ngena uzozwa, kodwa oyisula uthi ngena kumnandi, kodwa kube kufiwa. Sikhulekele i-wisdom. Uma singaba amakholwa noma singaba besifazane abane-wisdom, ibandla
umzimba kaKristu ungaya kude. Hayi ukuhlakanipha kwezwe. Angisho ukuhlakanipha mina lokwasesikoleni, angisho ukuhlakanipha kokuthanda izinto, ngisho ukuhlakanipha okuNkulunkulu. uNkulunkulu ozokhuza. Ngoba yazi umuntu abahlakaniphile kodwa bagcina sebabuza yonke into. Yo kwenziwe nani lo? Indaba Mvangeli elishukulisa. Indaba bengqokisa amapitokolo bangugisa. Oyisula siyakhiwa. Kwakhiwa umuntu wesifazane wakusasa. Hayi baba impilo nje ngoba abashadile wayengqokisa amapitokolo. Kwakhiwa wena nkosikazi wewu. Umakoti wewu yakhiwa. Kodwa wesifazane isula uyabhidlisa yahlakaza. Bangugisa nini? Singavumi ukuba abantu besifazane abayizimo. Umndeni uhlukene ilesisula esiyimo. Kodwa nithi ngiyakholwa. Uyahlukana umndeni uyahlakazeka angathi ngiyabhidliza. Yibo wesifazane hlakaniphile. Ogcwele uNkulunkulu, ozogaywa uNkulunkulu. Ohamba ngobuqotho uyamesaba uJehova, kepha ophambanisa izindlela zakhe uyamdelela. Ohamba ngobuqotho uyamesaba uNkulunkulu. Owesifazane uyasatsha uNkulunkulu. Alikhulunyi ivangeli kodwa liyenziwa. Uyasatsha uNkulunkulu. Musukhamba uphambanisa inyawo. Uthi ngizokwenzela umama umfundisi wami, ngenzela ukuthi angithande. Awumsabi uNkulunkulu. uNkulunkulu bazalwane ufuna ukwesatshwa kunezwe lithi usuku liyeza luvutha njengeziko. Lithi mesabeni uNkulunkulu. Engathi lezi insuku besingamemezela noma ngeke lesikhona sithi uJesu uyabuya. Bazokubuza imibuzo yokudoba bathi ubuya kanjani nani ngo-2000 wathi uyabuya. Kodwa Jesus is coming back. Engabe si-ready na? Jesus. Ngoba uJesu uyabuya. Ingabe ekwenzeni kwethu konke, ekukholweni kwethu konke siyamesaba uNkulunkulu. Noma sitshela ukuthi siyamesaba uNkulunkulu kodwa iqiniso asimesaba uNkulunkulu. uJesu uyabuya bazalwane. But umbuzo kufanele uzibuze ukuthi njengoba ungamesabi nje uNkulunkulu ngoba uphambanisa izindlela nje uzofika uready. Ingabe uzobonana naye. Jesus is coming back. uJesu uyabuya. Uzolanda ibandla alifuna lingenasimo. Ingubo lezi ezinde sisigqokayo angeke zisifake izulwini. Ithi izwenkosi yonke imisebenzi iyodlula empilweni. Noma mihle noma mibi kodwa yona iyodlula empilweni. Imisebenzi yethu sonke iyodlula. Uyacabanga imisebenzi sithathwa idlulise emlilweni kutholakala ukuthi okamama uMlambo akho ngisho wodwa umuhle. Maqala iconference ngoLesine ngila ngehlanu uMgqibelo ngesonto ngivaqala ngijike kodwa emsebenzini iyabhekwa awukho. Engasenhlizweni yethu singanqoma ukuthi nasize la asizile kwithoba asivakashile khonza uNkulunkulu engathi uyaqala. Ubona ukuthi abantu abaseduze kwakho bayakubambezela suke eduze kwabo ngoba lizohlutha ibandla usalile nokuyimotivator ngihlale eduze kwakho singihlale kodwa ngiyazi ukuthi vele esihlangene ngayo akusiyonto right lihlwitha ibandla ngoba ngibe nokudlala. Mawubona ukuthi bayadistracta hamba uyihlalela le uthi hayi sobonana after church. Asikho kwethola la sizokwakhiwa sizolungiswa. Ungayenzi lento
uJesu uyabuya. Lithi lenkosi yibani ingcwele ngoba nami ngingcwele. uJesu wethu ungcwele, iholiness iqala kuye. Sabekela inkonzo right yokuhlambuluka. Ukuthakathaka kukhona, kwehluleka khona, hambe enhlambulukweni. Musu uyibalekela inhlambuluko. Uthi hawu ma uzothini ukuthi sengulela umuntu. Fine uma uzothini, uJesu uthini. Emlonyeni wesiwula kukhona induku yokuziqhenya kwaso, kepha izindebe zohlakaniphileyo ziyabalondoloza. Emlonyeni wesiwula kukhona induku yokuziqhenya. Emlonyeni wakho uyazazisa, yonke into ekhulumayo uyaziqhenya wena, kodwa ngaleyo nto uyabulala. Uyazazisa futhi uyazi ukuthi hayi ngishintshe right, kodwa uyabulala ngayo. Kodwa indebe zalowesifazane ohlakaniphileyo ziyabalondoloza. Hallelujah. Amen. Let us pray for you wisdom. Asikhulekele ukuhlakana, ukuhlakanipha, ube yikholwa ehlakaniphile. Elithi ngibona sonibona ukuthi noma ulinge emsebenzini uvele ubonzayo-ke usathane lo. Musu ukushesha ufike inkeni ulwe ngoba vele uceliwe. Yiba yikholwa ehlakaniphile. Yiba umuntu wesifazane ohlakaniphile. Yiveze inkonzo noma ngabe ikephi la uhamba khona. Abulali inyama. Ibulali inyama ngoba inyama ingafile uzobona. Inyama uma ingafile uzoba yikholwa elingathintwa. Uzogxobeka nje ngephutha ngihlela eduzana namvubu, angigxobe nje hayi ngamabobo. Ungigxoba nje ngephutha ngokuthe uyasukuma. Hayi ube mcuphile. Bulali inyama. Hallelujah. Uzokwazi ukuphilisana nabo bonke abantu. Ibulali. Uma ungayibulalile inyama uzoba yikholwa elibulalayo. Ikholwa elingathintwa. Mele bakuthinta wena angabangazi mina. Ebusheni bami mina ngangilwa. Kodwa wamukela uJesu. Wamukela umoya omngcwele ofundisa bonke. Umoya omngcwele ophuzayo, kodwa wena ikholwa elingathintwa. Ikholwa elingathintwa alifuneki. Ngoba ngithi uyashumayela ngampela. Njengoba ungathintwa nje uzobazala bangathintwa. Bazokhwaza wena futhi. Ubenefitha phela lokho kuzalo wena. Uzodla. Ufike wapheka uzodla. Asikhulekele ufa kwenyama. Izosilekelela lento bazalana ukuthi ukulimala kukhona, kodwa asingalimali njalo. uJesu bazalana uyasibekezelela. Yini le yenza sihluleke ukubekezelelana sodwa? Yini le eyenza ukuthi uhluleke? Mangibona ukuthi iyangihlula inkonzo. Yini le eyenza ukuthi ungikhabele ngaphandle? Yini le engakwenza ukuthi ungithande? Ungithande ngoba ungakha ngeqiniso ungitshela ukuthi hayi lendlela ihambe. Kodwa hayi ukuthi ungikhabele ngaphandle. Ngoba ungikhabela ngaphandle amabhubesi azongidla ngaphandle. Angisho ukuthi asicompromise, angisho ukuthi asidayise ngevangeli, kodwa uyangibona ngiyehluleka. Musu ukungikhabela ngaphandle. Ngoba yazi mhlambe mina ukungikhabela ngaphandle uJesu sekubekezelele ngaphandle. Wena wagive up ngani ukangaka, wena wagive up ngani. Hallelujah. uJesu umuhlele ibuke esibukweni ukubekezelele kangakanani uJesu. Uyabekezelela uJesu, kodwa mina nginesibindi sokuthi ngeke ngikholwe nomuntu othanda amadoda la. Ungani uzosizakala. Makhe ngikathulise ngangijwayele ukuthi mina akebonje ngangino Sunday school, umina Sunday school angikwazi ukukhuluma
ukukhuluma nge-teenager ngoba impilo ye-teenager angiyazi. Angikwazi ukukhuluma ngize ngibhibhidla amagwebu ngithi mina hawu iyabheda le ngane iyahluleka. Khulumani mina ngizo-Sunday school. Yini engikhulumayo? Why ngingagoni ingane yakhe? Okunokuthi ngikhabele ngaphandle kuyihlazo ukuthi thola ukuthi umama uMlambo uhleke i-teenager. Wasuhlihlulo khona i-teenager. Okunokuthi aligone antshele ukuthi uyazi ngake ngaba i-teenager nami. Mina ngake ngaba i-teenager. Le ndlela ihambi le iyebhujisweni kodwa nansi ephikisayo. Asipromote isolo kodwa sakhe ibandla eliyezulwini. Ngelinye ilanga uyobe sesukuma athi ngiyabonga ukuthi kwaba nabantu abangibekezelelayo endleleni ngimube emphakathini. Asiba amakholwa ahlakaniphile, asiba amakholwa aphayo, asiba amakholwa alaphayo ibandla, asiba amakholwa aqinisanayo. Uma ungibona ukuthi ngiyabheka musu kuyotshela umama uMvubu, musu kuyotshela umama uMjoka. Umama uMjoka ubuthakathaka bangabonanga. Tshela umbizo uhlale naphansi uthi la ezumzalwane akenzi kanje. Ngoba usuwenza ukuthi bonke labantu babonele ubuthakathaka abantu okubona uwena. Asakhale masingabe nje amakholwa ahlakaniphile ngempela. Thina siyobaphala. Mangifika mama uMjoka wena ngizohleka ngomama uMvubu. Awugijimi wena utshela mama uMvubu. Wena uqondisa mina. There and there uyangiqondisa nje. Hayi mzalwane benzikanjani? Ngoba uma uyomtshela uyamlimaza. Uyokhuluma ukulimala kwakho kuye. Uyamlimaza, uyamqeda. Futhi noma ngeza ngizoxolisa. Ngeke ayizwe lento ngokusalimele. Kodwa kube wena ukhuzeni nothi awuyazi indaba. Why ungayibuyela? Let us pray for you wisdom. Singabazalwane asikhulekele njengoba samukela uJesu asikhulekele ukuthi sibe abantu bokuthula. Sidale ukuthula phakathi kwabantu njengoba inkosi yethu iyinkosi yokuthula. Kodwa singabe abantu abahlukanisa abantu. Manje ngiyeza ukuthi uxabene njengoba ngithanda lo ngizohamba nalo sengithenge phansi. Akukhona ezweni. Kwakhiwa umuntu. Sibe inkosi iyinkosi yokuthula. Nathi sibe abantu bokuthula. La ukhona wena akube ne-peace. Yilwele leyo nto ukuthi noma bengezwani zama ngendlela ubahlanganisa. Udala ukuthula. Ungasho ukuthi awuyabheda lo. Uyabheda nje. Vele ungamkhulumisi indoda. Nomzalwane ungamkhulumisi wena. Endweni yezulwini. Ngempela yezulwini nomzalwane unomuntu nje angasho umzalwane unomuntu kaNkulunkulu ongamkhulumisi. Mama emhlangano uxolela ukuphuma ngaleya ndlela. Siba abazalwane abahlakaniphile. Yabona singaba amakholwa ahlakaniphile. I-wisdom iyenza konke. Asiba abantu bakaNkulunkulu abahlakaniphile. Let us pray for wisdom. Ngoba ibandla ngaba lifi kanje. Ukube besihlakaniphile si-understanda kahle ukuthi la kuzokwakhiwa thina ngabe sigcwele yonke le ndawo. Kodwa uma ushekela eShumayeli izolo uthi asikhumbule. Luphelele uthando laqala. Yini le nto eyenza ukuthi uma kune-conference njalo imali uhlezi ungenayo. Phela uthando masibani. Sesijwayele ukuthi thina singabantu bakamoya. We understand lento kaNkulunkulu. Vele uNkulunkulu uyangivakashela ekhaya ngingedwa. So what ngizokwenzani la? Kodwa let us pray for you wisdom. Nawe thandazela uhlakaniphe ungahlakanipheli izinto zezwe. Pray
Yiba umuntu wesifazane ohlakaniphile owakhayo ongabhidlizi. Ungabi umuntu wesifazane, ungabi yikholwa eliyisulu. Khulekela ukuba nomoya ongcwele. Umoya ongcwele uyafundisa, uyakhuza. Thina sisebenza uyakhuza ukwenza ukuthi sibeqala bexoxa into zabo akuhoshe, akudonse. Kodwa uyikholwa eliyisula, ngaphela akubithini le yanto. Kodwa uyikholwa ehlaniphile akuhosha, akuhoshe. Uvele kufika umuntu athi thwana ngiklayini yakubheka. Hayi umoya ongcwele uyahosha, uyabona uzozwa into ongafanele yizwe, into ezokulimaza. Pray for the wisdom. Khulekela ukuhlakanipha. Umuntu wesifazane, ube umuntu owakhayo, uhambele phezulu ukuthi ngiyakha angibhidlizi. Abantu bengalimali ngawe. Makungenzeka balimale ngami, inkosi ayingisize ngiyele kubo ngiyoxolisa. Kuze ngakhe bahle. Pray for the wisdom. Ungabe umuntu ohlukanisa ibandla. Thina singamalinde singakhetha abantu ukuthi ubani ngiphi imali. Mangenayo imali lapha esontweni nomzali wentshaza ngiyazi ngikhohle imali, ngikhohlwa imali. Kodwa kusho ukuthi lo akabe favorite yami. Akasezuthethiswa. Akasezusola ngoba uyamsiza ngemali yokunikela. Asingakhetha abantu. Ukuthi ngiphiwe lift uzukhetha abantu. Ibandla liyaphela ngenxa yokuthi siyakhetha. Angimthandi ubani, ngiyamthanda ubani. Kodwa umube awumthandiswa lokuthi ukholwa kahle, umthandiswa ukuthi unezinto okuphezulu. Bekubuka ukuthi uthola umfundisi akabe Owesifazane. Bayakhomenta abantu bathi we akabaza abazalwane la masibethengele imoto uyashintsha. Hawu bangaka abantu, kunabantu abeshumayela kahle bazalwane. Babanjwa ngezinto. Banikwa izinto, bathengelwa ingubo zokugqoka, bathengelwa benzela izinto. Wathi uyahluleka ngoba usibambane uthengela izinto, sengiyasaba ukutshela iqiniso. Bathengela imoto abefundisi bebekhonza kahle, beshumayela kahle ivangeli lokwehlukana nezono, besho ukuphila ungcwele. Kwanqe isisu. Bathengela igrosa. Wasaba ukusho ukuthi hayi kodwa le ayihambi. Wasaba ukusho ukuthi la kodwa iwiva ayifakwa. Noma ungayifaka kodwa la ayifakwa. Wayisaba lento ngoba yo ingithathaphi ibride pack. Wasaba ukutshela umzali ukuthi hayi le khaphe la ifaka makeup. Ngoba uyangondla so dayisa nomsibulo bakho. Phefumulo uzokuzwa kuwe ukuthi sisekelo sasithini. Wacompromise. Usaba noma umtshela igqoka into ekhanyayo yasaba ngoba uzohamba. Uzohamba. Ngizokhuza ngenza wathola amakhekhe nojuice kwi-conference. Kodwa uyambulala nje. Uyambulala. Ishumi ebengenisa kahle waqala wakuthengela izinto, wangenisa ishumi wangambona kwi-record, wasaba ukumtshela. Ngoba uzomthengela, ngeza ngithengela. Kodwa mtshele makhe ngeqiniso ungamlimazi. Kodwa makhe kuzaphile ayezulwini. Ngoba lezinto omfida ngazo uzohambela phezulu ezenzi sokuthi vele ku-right kanti akukho-right. U-right awube right, wemakholwa u-right awube right, u-wrong awube wrong. Ngithanda nje ukuthi usakhanda ngeqiniso. Ngithandiswa yilokuthi hayi ngiyamthanda uyangapha ngeqiniso. Kuyenzeka enhlambulukweni ufike uhlambuluke utshelwe into engahambisani nenyama yakho. Mina one thing engiphilisayo ukuthi uma ngamthatha njengoma wami. Ukuthi umama kwenzeke ungithethisile nje umama. Ukube uma wami bengizocasukela.
noma ngabe inyama iyalimala izophuma ngale mangibuya uma manje sandelwa amakholwa makuthiwa senhlambulukweni kufuneka into esuitable efuna uyena engafuni uNkulunkulu kuthiwa hayi akujolwa hayi kodwa kungcono ngoba uselobolile hayi bo wena usuyavakasha ibale ikhona ihlakaniphile sibambe inkonzo bazalwane abazali bethu bephila siyibambisise bephila inkosi sasiphile bona siyibambisise let us pray for the wisdom yacela ibandla kaNkulunkulu lisukume egameni likaJesu othi nje yena ufuna nje ukuhlakanipha kwasezulwini yacela aze ngaphambili umabhishobhi abeke izandla athi bengikholwa ngisindisiwe kodwa ukuhlakanipha benginakho yonke into bengayiboni yacela nje oyedwa eze ngaphambili maye khona maye ngekho uma uzosikhulekela egameni likaJesu waseNazareth